Shoba. Yebo. Sawubona. Yebo. Namhlanje ngihlezi nawe. Eh. My resident. Yes. A resident in my heart. You know that song? Wonke umuntu okumele ehlatshelwe imbuzi egcine ethwasile, kusho ukuthi leyo the first day ezalwa bekumele kubonakala ukuthi lo mntwana uzalwa nenhlanhla yokuphilisa abantu. Kuyinhlanhla ngoba uhlezi abantu bayeza kwe. Remember ukuthi inhlanhla is a magnetic energy. But ebhokisini lo muntu iyaphuma lesihlahla lesi. Uzomangala Sontshingasi, ngisho isihlahla sinokuthi simile ngisho noma nifake ilitshe. Nibeka amatshe kanjena, imanuve njena ithi mayiya iye iye igcina ikhahlela elentuzana. Inhlanhla ivuswa ngendlela eziningi. Ngesinye isikhathi uyivusa ngama rituals athile ekhaya, asimple. Uyangizwa? Uthola ukuthi ucela ukuthi wenzele abantu abadala itiye. Uyakurejecta lokho. Mawuzale wembethe usuke umbethe into ephysical esiyibonayo, kodwa isymbolize ukuthi wembethwe at the same time, ngoba le ngubo ya le ngubo uzobe uyimbethe, lo mnqambo uzobe uphethe, le lamakhekhelezi amhlophe la uzobe uzalwa ngawo anabanikazi bawo behind it. Uyangizwa? Hello everyone, welcome to another interesting episode of Manchester Thoughts. My name is Pasarani. I am your chef. Shoba. Yebo. Sawubona. Yebo. Namhlanje ngihlezi nawe. Eh. My resident. Yes. A resident in my heart. You know that song? Ladies Ama. A resident, a resident in my... Yes. But anyway, welcome. Please introduce yourself. Those who don't know you, who are you, where you from, and what's special about you? Phakama mthithile insizwa emidwa midwa wena makhansi kumnyama ilanga lingekho. Gedle ligedleza ngezinye impande mthabansini nesimuhu mithi nesihlahla esingahlazeki ezimeni si shinhliziyo zamadoda ayibomvu. Ngushukela wabangithandayo ngiyinhlaba wabangizonda ushobe elikhulu shobe edlula amanye shoba lenjula mthako wezinjula nhlule isizwe siza ngemiyalo. Pembe kaloku kuthiwa magujwa wena ombe ezimbiwa ezingambeki ziyathwebuleka. Ndlovu zandla ekhaya ngokuswele belusi ngithi khuluma wena mlomo ongathethi imanga. Angibingelele emakhaya, angibingelele kuwo wonke umuntu lapho ukhona ku Manchester Thoughts, umlandeli we Manchester Thought. Lona ushobe elikhulu kwaSimelane all the way from Northwest Province endaweni ebizwa iSofa Sonke Klebhard. Kulapho ngibuya khona ke, ngumlaphi wendabuko, the native shaman, inyanga yesintu. I'm a spiritualist, ngi-initiator, I'm a traditional healer, I'm a dream interpreter. Konke lokho engikubalile ngiyakwenza, engakwazi ngiyarefera. Lapho ngitholakala khona ke, ngitholakala ku 065 525 7008, 065 525 7008. It's a WhatsApp line only. Uma ungifuna uzothumela imessage nje, usho igama nesibongo nokuthi ukuphi, ufuna ukuncedakala kanjani, bese sithathe from lapho ke. Kulapho ngikhona. Ngibonge Sontshingasi ukusibiza futhi namhlanje sihleli sibabili nje. Yes, I'm so excited. I'm so excited. Yes. Wow, I am so excited. You know, it's an honor every time to have you and other guests. And please know that I don't take you for granted. Noma ngingadakwa kanjani champagne, let's do a cheers. Cheers, cheers, cheers. Kwasuka lokho. Kwasuka. Yebo. But you must drink when after cheers because Hayi, asikwazi lokhu kwesilungu. Let's do it again. You look at me. Yes, and then you do this. Oh. Or else you're gonna have a bad sex for years. So Sesifundile. Basically what I'm saying, I'm kuyinjabulo enkulu kimi ukuthi every time mangikubiza ube khona. And wazi ukuthi I don't take that for granted. Sibonge. And thank you so much. We're gonna have so much fun. Yebo. And this is the last episode of season 9. After that, we're gonna start season 10. How nice! Babukeli bamakhaya, nimzuleke usichazile ukuthi ungubani, ubuyaphi, niyamazi ushobe elikhulu nonke. Today, we are discussing something sensitive, but we want to educate our munchies. You all know that ngikhulumile ngey'thwalo. That's where I will stand. But today, I want us to talk about inhlanhla, luck. But le nhlanhla yethu sizoyidivida ngenhlanhla yendalo ozalwe nayo. Abanye bathi uzalwe wembethe or wembethwe. Sobe likhulu. Now, Overview of inhlanhla. Then you go deeper. Let's just talk. Okay. Inhlanhla, yeah. But Sontshingasi, uma sikhuluma ngenhlanhla, sisuke sikhuluma ngento esuke isemuntwini, noma mhlambi ivuswe emuntwini, noma ikhandelwa umuntu, noma uzalwa nayo, okuyinto esuke imlethela izinto angakwazi ukuzi-achieve. Kusuke kuyinhlanhla lokho. Kunenhlanhla yemali ezoku-attractela ini imali, kunenhlanhla yabantu ezoyenza ukuthi abantu bakuthande, bakuzwisise bonke, naloyo kusaseyinhlanhla. Kunenhlanhla yokuthi abantu bakuzwe. Iyahluka inhlanhla, uthi makukhulume wena, bonke abantu kube ngathi kusuke kwakhuluma inkosi engaphikiswa, kodwa ubukhuluma nabantu bakulalele. So le engicabanga ukuthi sizokhuluma ngayo namhlanje ijule kakhulu, okuyinhlanhla yempumelelo ehambisana nempumelelo nemali ngaphakathi, ngoba phela inkece imali iyona into ewumgogodla wempilo zabantu ebaphilisayo in a material world. Suke sikhuluma ngenhlanhla, yilokho ke inhlanhla. Bese kuba ngifuna ukusho lapha, Sontshingasi, bese kuba nenhlanhla, yabo, mhlambe bese ke ingabi nesibusiso, luck without blessing, uyangizwa? Sometimes ima kunjalo kuyenzeka kube nayo inhlanhla, uyabona, kodwa ke ivalwe ukuthi awunas ini isibusiso. Inhlanhla ibuyaphi? Inhlanhla ibuya kumdali, the creator, uyangizwa? Bese ke ke kwesinye isikhathi inhlanhla ize ngabakini, uyangithola? Kodwa its originator isuke ibuya kuphi ke? Kumdali, uyangizwa? Bese ke ke ize kuwena ke kanjani? Uke wakhuluma lapha ukuthi mangena odabeni, inhlanhla khona, inhlanhla uzalwa nayo, it's a natural luck. Uzalwa unenhlanhla, ne? Mawuzalwa unenhlanhla, kusuke lapho uzalwa wembethe okuthize, uyangithola, okuzokuholela kuphi? Enhlanhleni. Kuzokuthumela kuphi? Enhlanhleni. Izinto zakho zivuleke nje ungenzanga lutho, kodwa ke uacknowledge lento ozelwe nayo, uyangizwa? Ungazalwa umbethe ingubo, uyangizwa, phecelezi ngokwesilungu. Yazi, ngifuna ukuyichaza lento, Sontshingasi, ngoba ngike ngezwa omunye umuntu athi ayikho into ebizwa ngokuthi ukuzalwa embethe. Ya, ukuzalwa embethe kusho ukuthi you are covered by something, ne? Uzalwa umbethe ingubo, uyangizwa, noma kuthiwa uzala usesigujini, ne? Lapho is this kind of birth esibiza ngokuthi yini, i-amniotic. Lapho usuke uzalwa ne-amniotic, ne, not i-placenta. I-placenta umzanyana ngokwesiZulu. Le ngubo lena i-amniotic, kusho ukuthi amniotic sac le osuke ungaphakathi kwayo. Bayayazi abantu leyo nto, umuntu azaleke phakathi kwento engathi umhlwehlwe, uyangizwa, ezalwa ngayo lento leya phakathi. Bathi mabayibhoboza bese kuphuma amanzi kuqala, bese kuphuma ingane. Ukuzaleka ngenhlanhla lapho isuke isymbolize ukuthi lo mntwana uzalwa enenhlanhla, uyangizwa? Bese kuba lena ebizwa ngokuthi uzalwa egaxile noma uzalwa enqwambile. Is one and the same thing, uzalwa egaxile noma uzalwa enqwambile. So that's the third one. You counted It's a three second things. No, ukuzala ugaxile nokuzala unqambile is one thing, into eyodwa, ngoba ngesinye isikhathi le umbilical cord, inkaba le, isuke igaxela entanyeni noma inqwambe emzimbeni, kodwa it's one material, it's one thing esuke ikubambile. Ibizwa nge-cord birthing, angithi? Leyo ibizwa nge-cord birthing. Bese kuba khona ukuzalwa umhlophe, isikhumba simhlophe sengathi uthelwe ngamasi ashubile, uyayibona khona le condition ezalwa injalo. Medically bathi ingane lapho kusuke kungajahekanga ukuthi nisuse lokho, ngoba ku-contributor to i-strengthening of ama-skin layers somntwana. Leyo ibizwa ngokuthi it's a vernix caseosa birthing. Uyangithola? Uma ezalwa ngalolo hlobo lolo, kodwa ke lapho sithi uzalwa ngamakhekhelezi amhlophe, uyangizwa, noma uzalwa emhlophe lo mntwana. So inhlanhla yonke le. Kodwa ke administration yalenhlanhla, ukuthi uyihambisa kanjani, ngeke ifane. La kokuzaleka lokhu uzala khona ngengubo, uyangithola, usuke uzalelwa ukuthi uyimele wena, uyangizwa, ube umuntu oba self employed, wenza amabhizinisi, wenzeni, bese uyaphumelela ngawo. Bese la uzalwe khona ugaxile noma unqwambile, lo ukuthi cot birthing, lapho kuchaza ukuthi wena ungumuntu ozophila ube nenhlanhla ngokuphilisa abanye abantu. Ungaba a medical doctor, ungaba a psychologist, ungaba a traditional healer, ungaba umprofeti, ungaba a therapist, ungaba yini, kodwa eyakho inhlanhla izoza ngokuthi ulaphe ini? Abantu. Ingakho esikhathini esiningi uma umuntu ehambile yothwasa, bese ekugcineni igcokiswe lento lena engathi umnqwambo, babiza ngokuthi umnqwambo le, kukhathwe isikhumba sembuzi bese mbathiswa yona, isuke isymbolize lolo zalo, ngoba wonke umuntu okumele ehlatshelwe imbuzi egcine ethwasile, kusho ukuthi leyo the first day ezalwa bekumele kubonakala ukuthi lo mntwana uzalwa nenhlanhla yokuphilisa abantu. Kuyinhlanhla ngoba uhlezi abantu bayeza kwe. Remember ukuthi inhlanhla is a magnetic energy esuke ikudonsela izinto ezokuphumelelisa empilweni. Bese kuba ile yesithathu le, abantu bakhona laba abamhlophe noma laba banamakhekhelezi amhlophe, vernix caseosa, njengoba bengichazile ukuthi banjani. Esikhathini esiningi abantu bakhona baba nezidalwa eziningi, baba namadluzi amaningi afika kubona, bese umuntu wakhona kuthiwa uJohn of all trade. Yonke into ayibambayo lowo muntu loyo iyaphumelela, kodwa abakwazi ukufocusa entweni eyodwa. Thola ukuthi ekugcineni lo mntwana izinto zakhe ayiphumeleli ngoba kusuke kungalungiswanga. Woyi-three lama condition ayembulwa. Ukwembula is to unlock, ne? Kumele kube namasiko enziwa. Ngeke ngingene kakhulu ke kulokho ngoba ijulile le topic, isontshingazi. Bese ke ke inhlanhla yendalo leyo, sesiya kwenye inhlanhla ke manje, uyangizwa? Well, Angithi before uya kwenye inhlanhla, I'm so happy that you're talking about this because you mentioned three lucks which are natural. Wokuzalwa wembethe. Yes, and I'm so excited because the manches, some of the manches, they asked me to go deeper. Kuyona le You topic understand? yokuzalwa And wembethe. at the same time, there are a lot of manches. They've seen this, but they never understand the meaning. Proceed. Ukuzalwa wembethe ke lapho. Ngelinye ilanga suke sithola ichance ukuthi ama content sike sihambe nje phezulu, soke siwathi into esijule kuwona. Bese kuba nokwembathwa, uyabona. Ukumbathwa, ukumbatha, usuke uzalwa nento that we can see with our physical eye. Njengoba ngichazile. Bese uzalwe wembethwe. Now lapho umbethwe into esingeke siyibone with our physical eye, but it's a spiritual thing, uyangizwa? Like umuntu uzalwa eneminwe eyi-6 la nala, nalowo muntu usuke ezalwe ngenhlanhla, embethwe abakubo, uyangizwa? Normally lo muno lo we-6 lo ovelayo lana, uthola ukuthi uyavela lo muno lo, uthola ukuthi uma ungawubheka kuba ngathi udeformed kancane, awufani nale. So inkolelo yesintu kuthiwa lo muntu, ngendlela abajahe ukuthi abe nempumelelo ngakhona, lo muntu ombethe lo muno lo ubelonga to that person, uyangizwa? Ukusho ukuthi ngaba umuno kamkhulu noma kagogo, ukuthi umncedise ukuthi yonke into ayibamba ngesandla iphumelele, ibe igolide, uyangizwa? Abantu abanjalo-ke baphiwe nje, uyabona? Abantu abasebenza nabantu abanjalo in farming, they know ukuthi umuntu once atshala ukhipha izinto ozoyijabulela, uyabo? Ukhona umculo othile owayenjalo, wayedumile, may his soul rest in peace. Yes. Wayethi makabamba imayiki nje waduma izwe lonke. Ngoba yini? Uphathisiwe leyo nto leyo ngalawo mandla lawo, inhlanhla ayinikezwe ngabakubo. Okay, let's go here. So you are making an example ngemini. Yeah. But ukuzala wembethwe, umbethwe, it doesn't mean that kumele ube nemine u6 or what. Hayi. Yes, I wanted us to go there, usuke yes. umbethwe ngokuhlukahlukana. Sometimes awuphumanga wembethe okuthile, kodwa umbathwe okuthize, uyangunderstand? Bese ke kubonakala masowuphila lokho ke ukuzalwa wembethwe, uyangizwa? Lapho akudingi ukuthi wembule, kodwa la uzale wembethe With the physical thing esiyibonile, kumele wenzeni? Wembule kuze izinto zakho zikuhambele kahle. Uma ungembulanga, izinto zakho ngeke zikuhambele kahle, zizokuhambela kabi. Uyangizwa makunjalo? Babukele bamakhaya, I hope nimzwile usho belikhuluma kachaza ukuthi kunomuntu ozalwa embethe something that you can be able to see, and then kube nomuntu ozalwa embethwe. Wena ozalwe umbethe kumele sembule, but wena ozalwe wembethwe akwembuli. You can proceed. Ya, mase ngithi ngiyayivala, ngisonge kahle ngaphambi kokuthi abantu badideke. Mawuzale wembethe, usuke umbethe into e-physical esiyibonayo, kodwa i-symbolize ukuthi wembethwe at the same time, ngoba le ngubo ya le ngubo ozobe uyimbethe, lo mnqambo ozobe uphethe, le lamakhekhelezi amhlophe la ozobe uzalwa ngawo, anabanikazi bawo behind it. Uyangizwa? Ingakho uthola ukuthi mhlambi inhlanhla iqhuba yilabo bantu kakhulu ababuyiswe kwelamathongo, babuye bazokuncedisa ukuthi izinto zakho iphumelele. Uyangi-understand? Nokufana nalo ozalwe embethwe, uzelwe ehamba nesidalwa esithile noma ehamba nedlozi elithile elizomphumelelisa, kodwa-ke azange kuze kuvele ngokuthi hayi, umbethwe ini. Uyangithola? Physical, yeah. Bengifuna ukungena-ke kule nto le, kube khona inhlanhla ne. Ngaphambi kokuthi ngifuna ukujula-ke kulesi yokukhandwa, ngifuna ukungena kwenye inhlanhla-ke. Khona enye inhlanhla la, uyangizwa? Inhlanhla evuswayo, kunenhlanhla evuswayo, uyangizwa? Uthola ukuthi mhlambi umuntu inhlanhla yakhe isimoshakele, uyangizwa? Kumele eyivuse. Noma mhlambe kuvuswa inhlanhla yasemndenini, lapha ekhaya siyahlupheka. Ngizothatha usiko oluthile lwalwenziwa emandulo. Namhlanje ngizojula, sibanikeze nje abalandeli la. Honey, this is you, darling. Mina, I'm just listening to you. Sibanikeze nje lapha abalandeli. Bazobuza umuntu ukuthi, "Hey mkhulu, ave nginamabhadi, ini ini, kwasha kwacima." Inhlanhla evuswayo, emandulo kudala kwakuthi kukhona umuntu owayephumelele emndenini ne. Lowo muntu loyo uyena owayenenhlanhla la emndenini, siphila ngaye, mhlambe kuyi-breadwinner kanjalo, anamaplani ukuthi evale indlala. Ethi uma esehamba lo muntu emhlabeni, bese-ke ke uma ezongcwatshwa lowo muntu, bese kuthiwa siyomtshala. Ngithi phela elinye igama elihlonipha ukubeka umuntu amathambo ethulini lomhlaba ukumtshala. Bese bathi mabamtshala-ke, bese benza njani-ke? Bathatha i-seed, uyangizwa, yesihlahla, i-seed ezotshala isihlahla esizokhipha ama-fruits, uyangizwa? Okay. Yeah. Uma kuthi ekhaya bekunomuntu obekade enza kahle, uma eseshiye emhlabeni, mayongcwatshwa kuthathwa Uma ezongcwatshwa lowo muntu, bekuthathwa imbewu, i-seed eyesihlahla esizotshaleka leso sihlahla leso, bese sikhipha ama-fruits a-sweet. Uyangizwa? Okay. Ama-fruits ama Like your mango, your mango, peaches. Peaches kanjalo, banana kanjalo, nani nani, ama-fruits adlekayo a-sweet, uyangizwa? Bese etshalwa nayo leyo nto, ekhulunyiswe lowo muntu kuthi, "Wena sibani bani, njengoba uhamba usebenza ngalezandla, hamba usitshalela ini, inhlanhla," uyangizwa, "lapho uyakhona." Inhlanhla Kuze ekhandwayo leyo? Ah, sengisho ukuthi inhlanhla evuswayo. Oh, evuswayo, yes. Yeah. Hamba uyositshalela inhlanhla lapho ukhona, usitshalela inhlanhla isale nathi thina bezwe, kuze singalambi, ngoba bese sithembe wena. Wena umuntu wawusivalela indlala lapho, uyangizwa? Bamngcwabeke lowo muntu loyo. Bathi mabamngcwaba lowo muntu loyo ke, bese ke abadala bavume mhlambi laba abangale kwelamathongo, bese ke iyatshaleka ethuneni lalomuntu, kutshaleke isihlahla, uyangizwa ke? Kuthi makutshaleka isihlahla, ungizwe kahle sontshingasi, kuthi mase kutshaleka lesihlahla lesi, sesiphume ethuneni, simile, simile phakathi kwethuna, ngoba umuntu uba i-manure, angithi? Bese ke sitshaleke, siphume leso sihlahla, si-survive, sibe sikhulu. Masiba sikhulu leso sihlahla, kukhona amaqezu athize, uyangizwa? Ababewathatha laphayana bese-ke bahlanganisa nemithi ethile emhlophe yenhlanhla nalamaqhezu lawa, kusho ukuthi ama-bug lawa, uyangithola, ama ilentuzana, mangithi amaqhezu, lokho okuxebulayo lapha ngasesayidini. NgesiZulu sisamagxolo. Amagxolo, ehe, amagxolo la, bese ahlanganiswa nale mithi lena-ke, bese mabaceda wese bacela inhlanhla, izinto zabo zivuleke sishonele, basuke bavuse inhlanhla yasemndenini, uyangizwa? But ebhokisini lomuntu iyaphuma lesihlahla lesi? Uzomangala, Sontshingasi, ngisho isihlahla sinokuthi simile ngisho noma nifake ilitshe, nibeka amatshe kanjena, imanyuve njena, ithi mayiya iye iye igcina ikhahlela elentuzana. Indalo kamdali ingenye indlela, uyangizwa? Ngoba leli bhokisi lizowa, ukhumbule ukuthi makuhamba kwesikhathi lidliwa umuhlwa wenhlabathi, ligcine liwile ngaphakathi, kusale yena. Iyaphuma, ikhuphuka, ikhuphuka, bese-ke ke, uyangizwa, kulentuzana kutshalwe leyo nto leyo, leso sihlahla leso, uyangizwa? Likhona-ke. So basilanda kuphi, emathuneni? Ethuneni lapho. Bayasilanda? Ukhumbule Or sizokhulela lapho? Sikhulela khona ethuneni leso sihlahla. Sithi mase sikhulela, sitshala ama-fruits-ke khona lapho, bese kuthathwa-ke amagxolo akhona-ke, bese kukhandwa impande yalapha ekhaya, you understand, ifihlakele ethile, bese-ke nemithi ethize ihlangene, omavula kuvaliwe kanjalo, ondlela zimhlophe kanjalo, ini ini, hlanganiswe lento, bese kwenziwa ifutho lapha ekhaya ukuphalaza nani nani ngayo yonke lento, bese-ke umuntu ehamba nogazi lokuvuleka kwezinto, ukuze bathi kuloya mndeni loya abantu bakhona baphumelele bonke. Into eyayenziwa ngokwesiko, uyangizwa, ngokwesintu yayenziwa leyo nto leyo. Kwakungesona isithwalo, kwakungakhona futhi ukuthi uthwala ngedlozi lakini, ngoba ngizoya lapho ukuthi endabeni yokuthwala ngedlozi lakini kusuke kwenzakalani, uyangithola? Awuthwali ngedlozi lapho-ke, isusuke isisherela wonke umuntu. So it's not Bese a bad lento, thing. Uma isivela, bekuyinto eyayipracticewa cultural ukuthi kubukeke inhlanhla semndenini. Uma isikhuphuka lento, angithi iyahluma? Angithi ihluma kuphi? Emhlolweni, angithi? Kwese kuthiwa ilento abayibuzayo-ke inyanga ukuthi hayi, thola umhlume kaNhloyile, thola umhlume kaNhloyile. Kuthiwa umuthi umhlume kaNhloyile. Namhlanje siyoyichaza ukuthi leyo nto leyo, akithi abantu abagangeki manje. Hayi, chaza, Benze Sobemkhulu, bathulile chaza, abantu. chaza, chaza, Umhlume chaza. umhlume kaNhloyila-ke loyo kuwumuthi wenhlanhla, wawukhandwa kanjalo emandulo, bese ubhekana nenhlanhla yomndeni. Ngesinye isikhathi inhlanhla evuswayo ukuthi khona manje unegazi elibi, bese-ke ke kusetshenziswe ihlahla ey'thile ukuthi kwenziweni, kuvuswe inhlanhla lapha kuwe, uyangizwa, ebhekana nawe, ethintana nje nezihlahla kuphela. Kuthiwa hayi, ubheka mina ngedwa ukuthi bakunake phela moyo applya, babe ne-concentration kuwe and all those thing, omkhanya kude kanjalo, imithi ethile, omavula kuvale, ovume omhlophe, nani nani, yonke le mithi nento ethile, bese-ke kwenziwa ney'hlahla nje kuphela, bese uyagezeka-ke, bese uba umuntu okwazi ukuthi nawe ube nale power yokudonsa, uyangizwa, udonse iy'nhlanhla ezinhle zifike ngala ngakuwe. Ikhona-ke leyo nto, siyayenza. Sikhula kuthiwa hayi, awukukhipha ibhadi phela uthandeke, ngama soqala uthandeka, so attracta ini? Inhlanhla. Manje into eyenziwayo leyo ikhona, is endorsed. Uzalwe wembethe, kumele ulithole ulwazi lokuthi lento oyimbethe, you understand, ilungiselwa kanjani, kuphi, uyangizwa, mawembula leyo nto leyo. But ha, uzokwazi kanjani wena, because Ingakho umntwana? silapha, Sontshingasi. Okay. Yilakho singabilaphi ngingedwa, nabantu abaningi abakhona, ukuthi hayi, ngiye ngezwa mgogo, ngiye ngezwa mkhulu ku-Munchies and Thoughts kukhulunywa ngento eso, uma uke wangitshela, uyangizwa, noma u-anti uke wangitshela ukuthi ngiyingane yengxolo bo, or bayibiza kanjalo, I think, esiXhoseni, ukuthi ngizalwe ngembethe lento, kumele ngiyilungisele, bese umlaphi akwazi ukuthi embhekisise kahle ukuthi lento silungisa kabomama noma silungisa kabobaba, ilungiseka kanjani. Kubalulekile ukuthi ekuthole, uyangizwa, ukuthi lento ilungiselwa kanjani, so that azobona ubuhle bayo uma eyenze kahle. Uma lento uyenza wrong, uyangizwa, nayo inokukubangela ini? I-curse. Kumele lokhu sikukhulume, siqonde, sikusho ukuthi khona kuyenzeka ukwembula ingubo ungayimbuli kahle, uyangizwa, kuyayibangela i-curse. Uyembula kahle, kuletha inhlanhla, ivuleke, uyangizwa. Sengikhulumele engubeni manje. Kuyenzeka ukuthi ulandele izindlela zoyisemkhulu uma uzalwe wegaxile noma unqambile, makumele uye ephehlweni, makumele uye ezakhelweni, makumele uyofunda for i-medicine or ini ini and all those things for healing purposes, ngoba ngishilo ngathi le thintana nabelaphi kakhulu ukuthi ulapha kanjani. Kumele uyilandele ngendlela okuyiyo. Uma ungayilandeli, uzobona ini, ama-curses as well. Uzalwe ngale situation eso, wena uzalwa wambathiswe amandla ukuthi uzoba healer, uyangizwa? Nazi izinto ziyavela, uyilandeli ngendlela, udecide ukuthi mina ngizolandela lokhuya, uzofila ukuthi ngathi ngihleli ngedegree la, uyangizwa? Kodwa ayingisebenzeli le degree. Uthi ufuna umsebenzi, wenzani, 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 isiyikhesi manje, akusanamuntu ngisho ongakunceda, ngoba awuyilandelanga imigudu nendlela zakhona kahle, ububi nobuhle bayo. Nale futhi yokuthi hlanganisa idalwa, kwenziweni kule yengubo yamakhekhelezi amhlophe, noma mhlawumbe uzelwe umhlophe unjalo, nayo as well kumele kube nomuntu ozokunceda kahle, uyangizwa? Kushayela magobo ngakhona ukuthi kuhlanganiswe uma ihlaba ihlangane kanjalo yonke lento ukuthi ikwazi ukusebenza, bavumelane, bangaconfuse ukuthi uzoqala ngakuphi, ushone kuphi, uye la, uye la, uye laphaya, uyangithola? Yonke le nhlanhla. Bese ngifuna ukuya kulento le ekumele siyibheke ke ekuvuseni kwenhlanhla. Nakhona kukhona ubuhle babo, kukhona ububi But babo. Before you go there, ebuhleni oh, la okuvusweni, I want to ask you a question. Tell me here. Maybe if you were not told that you uzelwe mbethe. Uzalwe wembethe or wembethwe or namakhekhelezi. Do we have any signs? Yes, there's always signs. Can we go? Uyangithola, ezingavela khona laphayana, ngoba mawuzeleke ngengubo kunama-signs akhona. Yeah, that's what I want us to talk about. Yes, kunama-signs akhona mawuzaleke ngengubo. Emzimbeni kuwena uyezwa ukuthi you can do more than what you are doing now, especially uma ungembulanga ingubo, bangazange bakwembulele yona usasemncane, uyangizwa? Ngezizathu ey'thile always uzosebenza kube ngathi awufinyele, uzizwe ngathi la ngifuna ukuya khona akufinyele, ngathi into engibambayo. It's a feeling ozohlezi uyizwa, uyangizwa? Amaphupho akho uyophupha uphumelele, uyangithola? Yonke into mawuthi uyaphupha, uphupha udrive iy'moto ezinhle, ini ini. Sometimes uthi mawubheka i-TV ube attracted to ama-channels aveza izinto eziku-luxury nempilo engathi iphakeme kanjalo. Mawuthi uthi uyabheka, uthandwa abantu, uyangithola, abanemali, uyangithola? Kodwa labo bantu laba bakuvulela ama-opportunity, uthola ama-empty promises ukuthi hhayi, ngizokuvulela lapha esipaneni, kwenzakala kanje kanje, kungenzeki. Angithi ubanjwe yile ngubo. Ngesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ukucela imali, uyayibo, unganayo imali, uzumangale uma uhamba uthi uthi uyohlola njalo, bathi hayi, wena unemali, sibona imbuzi, sibona iy'nkomo, sibona amabhizinisi, ini ini, kodwa ngaleso sikhathi ngisho nemali yokuhlola ustrugglile ukuthi uzuyithole leyo. Kuyabonisa ukuthi it's a sign yokuthi bekumele kube kude ngempilo, uyangizwa? Uphupha unamabhizinisi athile, kodwa uvuka ekuseni awunawo lawo mabhizinisi. Kusho ukuthi isuke iyakubonisa ukuthi wena uphethe abantu ababe unamabhizinisi. Ingubo-ke leyo, uyangithola? Bese kuba lento yemnqwambo nani nani, uthola ukuthi esikhathini esiningi u-attract abantu aba-broken. Lo mnqwambo unqwambile, ini ini, wonke umuntu ufila ngathi yazi uma ngathola advice ngathi ngakulo muntu. Omunye ufuna umchazela amaphupho, awuthwasa ngaleso sikhathi, akusiwuyilutho, awulapho. Omunye umuntu uyakhala, hey, yazi ngifuna lana, kubuhlungu, ngathi ungangishaya, uzuthi nginebhadi lokuthi njalo ngathi ngizo gobulula abantu, ngoba it talks to healing. Every situation, it talks to healing of some sort. Isuke ibonakala ngoba vele lama-signs akhona kumele abe khona ngaso sonke isikhathi, you understand? Uphupha abantu aba-different bakupha imali, awubazi labantu. Abanye abantu bakupha ama-present, omunye umuntu bosebenza nawo uphumelela, amakhekhelezi amhlophe lawo. Esikhathini esiningi uba ne-problem yokudecide, uyabona? Usathi ucabanga into ethize, bese kufika omunye umqondo, uphikise lokhu, uphikise lo, uthi wenza something ibe ngathi ine-growth, uyekele, bathi hawu, Mbatha. Le style lesibo style kisibo senza laphana bengathi siyaphumelela, wekelele for ini? Uthi, "Hayi, siyangibhora," and besiza kahle. Wenza okunye, ufunda omunye umsebenzi, ubambe lula, kube ngathi mhlambe into ethile owake wayenza before in your past life. Kanti kanjani? Suke lapho kwinhla yonke lento inawo ama-signs, ngoba ngempela ngempela kuyenzeka ukuthi uzalwe umlando wakini ungawazi. Esikhathini esiningi kuyenzeka umama ngisho nomzali wakho ezalwe ezale wena, especially engubeni nasemnqwambweni, akuzale, makakuzala into bazoyikhatha le cord, angithi? Bese bangamtsheli ukuthi umntwana wakho bekanqwambile noma bekagaxile emqaleni kanjena. It's a cord birthing. Azalwe, ingubo leya bayikhiphe, bangakutsheli futhi ukuthi umntwana wakho uzelwe aphakathi kwalento. Bamane bathi sayina lana, ini ini, bazokwazi ukuthatha i-amniotic sac, bahambe laphayana, iyoba disposed, angithi? Ngoba khona lapho sishiswa khona. Ngifuna ukusho, Sontshingasi, kuke kwaduma into yokuthi hayi, ingubo itshontshwe onesi, odokotela. Asekeleni I heard that, sometimes yes, I heard. ukukhulumela abantu amanga. Uyabona, uma uqala u-accuse umuntu of criminal act, uyangithola, kumele ube unama-proof aleyo nto, ngoba sometimes uthola ukuthi le ngubo isele esibhedlele, bayithatha bayoyishisa, you understand? Yebo, angiphiki ukuthi amanye ama-placenta nelentuzana nawo ama-amniotic sac ake atshontshwe vele for a certain purpose ethintana nenhlanhla, nani nani, kodwa-ke mina ngithi ingubo uma itshontshiwe, kusho izosebenzela umuntu waleso sibongo, ngeke isebenzele wonke umuntu, ngoba phela lo muntu uzalwa esibongeni esithile, uphethe idalwa zakulezo zibongo. So manje lapho-ke usuke vele usuguqula umsamo, vele usuthatha lento, usudivert inhlanhla, uyibhekisa ngakuwe, ngoba kufana nje nokuphehla amanzi amnyama, ngoba ziningi indlela zokuphehla amanzi amnyama, okuyenye iform ethile yokuthwala. Kodwa lapha senzani? Sithwala ngani? Ngedlozi lasekhaya. Kuhlupheke wonke umuntu emndenini, mina ngiphumelele ngingedwa. Mina mangenza izinto ziyenzeka, nina manithi nenza izinto ziyabheda. Ababesebenza lapha ekhaya sengiphehla amanzi amnyama balahlekelwa imisebenzi. And manje okubuhlungu kuphehla amanzi amnyama noma ukuthwala ngedlozi lasekhaya, nani nani, okubuhlungu ukuthi ngiyababona bayahlupheka, kodwa mina mangathi ngithatha imali ngithi ngiyabanceda ngeyami imali, kuqala kubheda kimi. Manje izinto ziqala zibhedela mina izinto. Kusho ukuthi ekugcineni baze bathi, "Hayi, uyabona laphayana." Bangizwe kahle Sorry, yes, abalandeli. yes, I'm Bangizwe with kahle you. abalandeli. Angithi mabanukane emndenini, basole usibanibani. Kule example engizoyenza, uze kuthiwa, "Hayi, umalume noma umamncane udla izambane likapondo, akakwazi ngisho nokusinceda, kuba ngathi asikho." Sometimes usuke angazenzi, angithi? Lento lena emenzelayo ukuthi usuke waphehla amanzi amnyama la So le nto emndenini. emenzelayo ayifuni ukuthi esize abanye abantu? Uma umuntu ephehla amanzi amnyama, akakwazi ukusiza ifamily yakhe. Angakusiza wena ungeyona imember yefamily, aze akuvuse, akuncede kakhulu, kodwa emndenini wakhe lo ekuphahlwa kuwo umsamo, akakwazi ukuthi enikeze labo bantu ini, imali, yabo, ngoba manje uphehle idlozi lapho, uliguqulile, uguqule umsamo lo muntu ukuthi awubheke mina nesisu sami ney'ngane zami kuphela, kodwa laba abanye akukwazi ukuthi abantu bangancedakala. Kodwa-ke asikho lapho, sisenhlanhleni ukuthi inhlanhla into ekhona, into engalunga ebantwini, ithemba likhona ebantwini, ukuthi wena-ke njengoba usuwazi inhlanhla ukuthi izinto zakho azilungi kanje, ngoba mhlawumbe uzele wembethe, awimbulanga, uyangizwa? Uzale wembethwe abantu abadala, awazi ukuthi kumele ukusebenzise kanjani lokho, ngoba kuyenzeka ngesinye isikhathi uthole ukuthi wena ufuna ukuya le, abantu abadala bafuna ushone le, uphambana nenhlanhla vele abantu bakini, uyangithola? Ngoba ngisho nalento ye-talent, uyangithola, i-talent, i-gift leyo uzalwa ngayo, uyangi-understand, ibonakala ngani? Nge-talent. Le talent le kumele uyithathe, le talent uyiphendule ini? I-career. Uyi-refine, uyiphendule i-career, then uzobona inhlanhla izokuwela ungenzanga lutho. Unomntwana, Mbatha, umntwana wakho uthanda ukuswima, uyangizwa? Uyabona, thina uthola ukuthi bewuthanda ukuswima ugudi, nabangani bayasho balomntwana ukuthi, "Hey, uMike laphayana uswime waze washona lena la kudeep khona, wabuya." Uyamthethisa, "Hey, nizolunywa yinyoka zasemanzini," nani nani. Ebehluku mase kwenzakala kanjalo, uyangizwa? Bathi umntwana bekaswima, bathi, "Hayi, we need to budget and put a swimming pool so that umntwana sizokwazi Can be ukumtholela i-swimming instructor, sim-instruct." Lowo mntwana loyo ugcina aba u-future Penny Hayes kusasa. Useswima lowo muntu loyo kuma ku-sport Olympics se-swimming, kuma-Olympics, kuphi kuphi. Ungena manje ngaphansi kwamanzi, adiscovere izinto ey'thile ngoba ukwazi ukuswima, uyangithola, and all those things. So lento yokuthi umntwana ethande into, uyangizwa, bese nifuna ukumekisa yona, nazi ukuthi sometimes sinilahla inhlanhla yakhe, ngoba lento emenza ukuthi ayithande lento kusuke kwaba kubo abathi nayi into ezokuphilisa. Kumele ni-refine lento lena ngoba niyabona ukuthi unetalenti, igift yakhe le iza njengetalenti. Niyisuse le talenti lena bese niyenzani i-career, ukuthi mntanami, siyabona wena esikhathini esiningi ufocusa kuphi? Ekudrawini, awufundi esikolweni. Bathi uzoyenza lokudrawa kwakho afternoon. Bamthathe bamuse ku-School of Arts, arefine lento lena. The next thing is the future Zapiro. You know what, ne? Why I'm looking at you like that? Yeah. Because I've noticed my daughter. I'm not, she's still young. But what I've noticed every time when we are sitting, like I'll come from the wherever I work, and then I'll be sitting there. She'll be drawing things and come and show me, "Daddy, this is for you, Daddy." So it's what you're saying. But anyway, proceed. Kuningi engingakusho nje ukuthi inhlanhla, uyangithiwa, ngithi wonke umuntu kuthiwa uzalwa nesiphiwo. Khona lento abathi you are not born to suffer empilweni, but why are we suffering? It's because of somewhere, somehow, khona lapho izinto singayihambisanga kahle khona. Uzalwe wembethe, awembulanga, uyangithola? Uzalwe lapha ekhaya, inhlanhla kumele ivuswe, awuyivusi inhlanhla, you understand? Ngoba inhlanhla ivuswa ngendlela eziningi. Ngesinye isikhathi uyivusa ngama rituals athile ekhaya, asimple, uyangizwa? Uthola ukuthi ucela ukuthi wenzele abantu abadala itiye, uyakurejecta lokho. Awazi ukuthi lokho ukwenza kwakho itiye But are we kuzokuvusela ini. Rejecting because we know or because we don't know? We reject because of we are religious people. These are demons, simple. Stop it right there. That's What are the you saying truth. now? No, that's the truth. Okay. Okay. Asikhulume nje iqiniso. Uphupha abantu bakini bathi sicela usenzele 1 2 3 4. Uyangizwa? Mawuceda wena, bowukhala la all along. Ukhala. "uNkulunkulu, ngicela ungiphe umsebenzi," ukhala, ukhala, ukhala. The next thing uphupha bakini bathi senzela into enje, uyangizwa? Ngoba lento enje imcakile lo muntu okuyena ozokulethela ini, inhlanhla, uyangizwa? Kumele unesikweletu lo muntu ekumele esifeze, ekwazi ukuthola i-access to your life, and makafika ekuwe akwazi ukukuvulela inhlanhla lo muntu, uyangizwa? Wena ugcina wenzani? Awukwenzi lokho, sontshingasi, uyangithola? Awukwenzi, urejecta imisebenzi ethile. Uma uceda uyahlupheka, uyaphambili, uyamangala ukuthi uhluphekiswa yini, ngoba into ezokuvulela inhlanhla ukuthi uyithole kahle akuwona umuthi nje kuphela. Uma kuthiwa lapha inhlanhla evuswayo, uyangithola, noma evulekayo holistically, ukuthi uma sowuhlolile ubheka, bakutshela ukuthi lalela, uyabona, njengoba ubona izinto zakho zikushaya kanje, it's because of wena wahlukana nentombazane owawuzwana nayo kudala le ngasemuva. Le ntombazane wawuthi uma uphila nayo izinto zakho zazi-right. Uthi ya, ngike ngakucabanga lokhu, uNthabiseng, this and that and that and that. Why wameka? Sekunzima manje ukuthi hayi, ngambona ukuthi akasasuthi i-status sami, ngoba siba naleyo nkinga. Uhlangana nomuntu, uhlupheka, ukhuphuka, uyangi-understand? Kuvuleke yonke into, ukhuphuke nayo. Mase uthi uthi uyambheka, uthi hayi, lo, uyangithola, akasafani, akafaneli i-status sami manje, mina kwesinye i-status. Umeke loya muntu bese uba la, uyangithola, izinto zakho yiqale ibhede. Kumele utshelwe amaqiniso ukuthi no, inhlanhla yakho yasala kuphi le emuva, wawunayo vele wena inhlanhla, kumele uyoyivusa-ke manje. Uyivusa kanjani ngoba ikomunye umuntu? Kula uthola khona i-advice ukuthi utshelwe ukuthi kumele wenze lokhu nalokhu nalokhu ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi ziye phambili, ngoba as much as sithi inhlanhla ayikho ne, anginanhlanhla, kumele ubheke ukuthi iyephi. Anginanhlanhla, kumele ubheke ukuthi ivalwa yini. Anginanhlanhla, kumele wazi ukuthi yini eqindezela inhlanhla yakho, mhlawumbe abathakathi. Thank you. Kumele ugcine uhlolile ekugcineni. Thank you so much. That was beautiful. Yes. Kumele ubheke ukuthi inhlanhla yakho ivalwe yini. Mhlambe bewujola no Chef P or whoever, and then you left Chef P or whoever. Maybe inhlanhla yakho iselapho or abathakathi. So this is the closing one. Yes. Ungakwazi ukuthi uyobona abalaphi besintu ukuthi bakusize or bekutshele ukuthi cha wena, because sibaningi esingazi, sazala sembethe or sazala sinqwambile or sazala sembethwe or what, sibaningi, like, or sazala sinamakhekheba, sibaningi. But as I asked you earlier ukuthi ama-sign uyabona, wachaza. So uma uhlezi wedwa uyabona ama-sign manje ukuthi ayi mara lento bekhuluma ngoba nje ntothi le nje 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 nje, uyakwazi na basekhona abalaphi besintu aba-honest abazokusiza kulento engibuza ngayo, or sebejaha imali nje and then bakuthengisele iy'gubhu, bekukhandele i-champagne uphuze? Sontshingase, lapha ngilungisa inkulumo. Abantu nabantu, they expect entweni abazenzayo kwabanye. Uyangithola? Bakhona abantu abangakwazi ukukunceda ukuthi mawumbethe kanje kumele ulungise kanjani, basasekhona. Ukuthi no, leyo kumbatha le kakhulu mawungayibhekisisa, ngifuna ukuyichaza. Umbethe ingubo, leyo nto ilungiselwe ekhaya, ayilungiselwe esigodlweni senyama, ngoba lento inamasiko ekumele enzelwe ekhaya, wenzelwe umndeni wakho, kube nenkamba ishawa laphayana, ney'lwane ey'hlatshwayo, nani nani, ama-rituals akhona enzelwa ekhaya kulo muzi lo lo muntu ombethe. If okobomama, uyenzelwa kabomama. Okay, so inyanga or umlaphi wesintu uzokhona ukuthi akutshele ukuthi kahle kahle wena Kumele kuphe ulwazi ukuthi kumele nenze njani, bese ngoba umlaphi wendabuko bese hlanganisa imithi yamagobongo ekumele isetshenziswe laphaya. Uyangithola? Nokuthi kanjani, yonke ulwazi ukuthi lento uzoyembula kanjani, yembuleke. Uyangizwa? Ya, ngoba ayikho inyanga noma umthandazi noma umgoma noma igedla noma ini oyofike ephahle abakwambatha, ememeza abakambatha emsamo, engeyena umbatha. Uyayizwa? Ayenzeki leyo nto. So ngoba le yengubo ifuna ukuthi kwenzelwe ekhaya, kumele iyoyenzelwe ekhaya ngolwazi lomuntu owaziyo ukuthi kumele benze njani, bese-ke bayamkhanyisela loyo muntu, ba-asho ukuthi imithi yami ngiyikhipha ngemali engaka ukushaya amagobongo. Kula khona ephelela khona ngokuthi abanikeza ulwazi nemithi ethile ezosebenza. That is number one. Okwesibili, lokho kwelentuzana okomnqwambo nama nelentuza nokugaxa entanyeni, okuyi-cord birthing, lokho kuzomdirecta yena ukuthi uba umthandazi noma uba umprofethi noma umsebeletsi noma umngoma noma ugedla noma uyi-psychologist noma uba i-midwife noma in in kuzomdirecta lo muntu kona. Uyangizwa? Ngokuthi izinto nama-sense azovela ukuthi nayi direction ekumele uyithathe. So akudingi sorry, akudingi lokho ukuthi kuze kwenziwe any ritual? No, ama-rituals maningi. Like for an example, makumele ube umngoma, kumele uye ephehlweni. No, ngibuza the point lo ukhulume ngokunqwamba manje. Ya. That's where you are. Ngokunqwamba So uyachaza ukuthi lokho kuzokudirecta. Kuzokudirect So ukuthi kumele wenze lokho njani. awudingi anything, yikhona okukutshelayo. Into ozoyidinga esikhathini esiningi ukuthi kuyomele uqale ubonane nenyanga, ikwazi ukuthi igeze amathunzi athile ngaphakathi, kuze abantu abadala bathi mabafinyelela bakuthole in a good state, ngoba ungalinda isikhathi eside, ngoba siyancola sabantu, silala noNthabiseni noMandla nobani banasiwakhiphi lama-energies lawo esiwayenzayo. Uyangithola? Bese abantu abadala bangasafiki, ulinde ulinde impilo, yesikhathi sakho sileke siya kungananto eyenzakala ngoba bafinyeleli kuwena. Kumele uhlale uhlambi uhlanjululiwe ngaso sonke isikhathi kuze bafike, kube yibona abazokhola ukuthi wena sifuna ube yi-medical doctor, wena sifuna ukube yini. You understand? And kuzokusebenzela lokho, kodwa you become a healer. Your finances and your success Your lentuzana, your legacy and everything izovela from that, you understand? Bese ke ke lokhu kwengubo kwento emhlophe kudinga umuntu oyinyanga owaziyo ukuthi inkambi azoyihlanganisa, ezizohlanganisa labantu abadala namabhavu ekumele udlule kuwona, amabhavu anjani. Bese ke masekaceda ke futhi, masekakwenzile, nembuzi ekumele uhlanjululwe ngayo, nani nani, kumele yenzelwe kuphi? Ekhaya as well. So lezi zidinga ikhaya kakhulu, njengoba ngisho mawembula, uyabona. Bese ke ke laphayana ngishilo la ekutheni inyanga izongena la ukuthi ngifuna ukuthi kuvuswe inhlanhla le eseyifile kumina noma kanjani. Angithi uyavusa? Mawuvusa kusho ukuthi ibilele, ibikhona lento, kwenzakalani? Yalala, manje uyayivusa. Sengikhulumelani ekuvuseni inhlanhla? Ubani umuntu ovusa inhlanhla? Izinto zami bezi-right all along, dukuduku izinto zami seziyabheda, you understand? Kulapho-ke uya kuphi? Enyangeni, ikwazi ukuthi kuvusele lento wawuyiyo before, you understand? Usuke unayo lento kodwa ifile, mhlawumbe ibulawe wena. So kulapho-ke uncedwa khona, ufake emabhavini, wenziwani, wenziwani, izinto ey'thile bakuhlanganisela nani nani nani, angithi yabo? Bese-ke ke lokho kunye kokukhandelwa, uyangithola, kuyoba i-choice yomuntu. Asikwazi ukuvimba abantu ukuthi mabenze njani, uyangithola? Mase abantu asifani, uyangizwa? Kodwa-ke ke lokho okukhandelwa, baningi ozakwethu abazaziyo, futhi baningi ozakwethu abathatha ama-chance kulowo mkhakha at the same time, ngoba lapha ngithi suke kukhanda lapha iskill sontshingasi, lapha kusebenza injula ethile e-deep, deep, deep, uyangithola? Awuwomani nje uyiwela istaff, ngoba ngike ngithande nje umne wethu make khuluma sihleli la naye, ethi lento akuyona into yabafana le, uyangithola? Uzothi uthi uyayenza, ishaye wena ingakasebenzi, ifaka ukufa. Yikho ngithi kunama-expect ayo yonke into, uyangizwa? Nami nginezi yami expect lapha enhlanhleni ukuthi mina ngisebenza ngaluphi uhlobo lwenhlanhla, uyangithola? Olwami vele elokuvusa inhlanhla, uyangi-understand, emuntwini, nakho ukwembula. That is what I do best, you understand? And then that is what I prefer in a way, uyangithola? Wow. Wow. Kunjalo. Thank you, Shobelkhulu. Let me say this to you. Not shy away. Ngiyabonga. And angibongeli mina ela and the munchies that are watching. Siyabonga. That's all I can say. Babukeli bamakhaya, nizwile uchazile uShobelikhulu okuningi and ngiyathemba ukuthi nifundile. Ngiyathemba ukuthi nithathile lapho nalapho. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi take what works for you. If ayikusebenzeli, ungayithathi. If iyakusebenzela, ithathe. Because siyafunda every day. Nami ngingumfundi. And I'm so grateful to my God, to my ancestors, that they gave me an opportunity to do this show because, this episode does with now taught me so many things. And thank you. Before I close the show, your word of wisdom to the munches. Kubalandeli bonke be-Munchies and Thoughts lapha emakhaya, ngithi lokho esikukhulumile lapha, sikhuluma ngenhlanhla, uyabo, into ekhona ephilayo, uyangithola? Uma umuntu ehluphekile kakhulu, inhlanhla ingekho right, sukuma uyobhekisisa kahle kuqala ukuthi yini ebangela lokho nokuthi ungancedakala kanjani. Kuba kubalandeli be-Munchies and Thoughts, ngiye lapha kubozakwethu esemkhakheni wobunyanga mhlambi nobugedla kuyona, bafowethu, ningizwe kahle. Ngiyazi ukuthi nizofuna ukungigadla, nithi ngakhipha imfihlo, ngenzani, ini ini, kwasha kwacima. Angilwi nani bafowethu, ngithi asimene eqinisweni. Uma ukhandela umuntu mhlawumbe isigubhu noma ukhandela umuntu ini ini, uyangithola, mtshele iqiniso lo muntu, ngoba uma ungamtsheli iqiniso lo muntu lo, uma sezimxaka lo muntu, uyangizwa, bafika kuthina ey'godlweni sebexakekile, sithi masenza izinto lapha siyibuyele emuva, kuba ngathi sigadlana nani. Akubatshele abantu amaqiniso ukuthi imigomo nemithetho yangempela, njengabantu basemandulo babebatshela abantu ukuthi uma wenza kanje kuzosuke kwenzakale kanje. Ningabafihleli bafowethu, baningi abantu abafunayo kulowo msebenzi oniphathiswe wona ngempela, kodwa mina ngilwi nani, ngithi Sontshingase, lana sisebenza nabantu abajulile. Yabo, if you take the bread out of somebody's mouth, omunye umuntu angahla kubulala, yabo. Kodwa ke mara ekugcineni iqiniso ilona iqiniso ekumele likhulunywe. It will set us Nabo free. Aboza kwethu abawenza umsebenzi okukhanda inhlanhla, ababatshela ubuhle nobubi. Nathi futhi esinceda abanye abantu ngokwembula, kumele simtshele ukuthi lalela, kumele uthole umhlahlo kulento, wembule kahle, ungembuli kabi bese iba yi-curse. Amen. Sibonge. Thank you so much. We're closing the show now. But before we close the show, I want to say to the team, Black Studios, we're closing season 9. We're going to season 10, guys. Can you believe it? This is 4 years of Munchies and Thoughts with you guys. I want to say, you know why I'm saying this? These guys, they take the nonsense of me. I know I can be this, but all of you, you will see me, but I'm working. I want to say to the team that is behind Munchies and Thoughts, me and my team are a family. I want to say thank you so much, Black Studios. And I see everything that you are doing for this channel. I notice everything. And you mean the world to me. And thank you so much. Going to Angu Solution, the gentleman that is responsible for the sound, I want to say thank you so much. I know I can be a diva, but it's fine. But the work that you guys are putting really means a lot to me. It's 4 years of Munchies and Thoughts with these guys. Next year, we're celebrating 5 years, and it's going to be fabulous. What I want to say to them, please be patient with me. I know I can be a diva sometimes, but I really love you guys and I really appreciate you guys. Guys, Black Studios, Angu Solutions are the future. Munchies and Thoughts, I don't think Munchies and Thoughts will be where it is without them. It's not about me as a curator, but it's about them, because when this work goes out to people, it's beautiful. But nonetheless, I want to say this to the Munchies that's following us, loves us. I'm having a gift here from a Munchie. I want to read this. And we now we are doing season 10 next month. And it's my birthday. And we started Munchies and Thoughts in March. So I think, should we give Munchies that they've got product to bring them on the show? For 4 weeks, let's celebrate them, let's promote them free of charge. The only thing they need to do is to send those products to us and let's have them. If it's a wine or champagne or gin or whatever that you have as a munchie, you are more than welcome. Please contact me on my number 081 or send me a DM if you are a munchie that you want your products to be featured on the show. For this 4 weeks, yeah, March, it's my birthday anyway, and it's a birthday, yeah, Munchies and Thoughts. So today, I'm gonna read this. Today, I've got a product here from one of the munchie. Hey, drum, drum roll. This is a gift, one of our my birthday gifts and munches. Firstly, this is a woman. uLindiwe, Lindiwe Mtshali. This product yenziwe ngothando yizandla zam. Lindiwe Mtshali. It's a small home-based business dedicated to crafting unique and bespoke item using cement as the primary medium and tons of recycled material. Founded in 2023 by Lindiwe Mtshali, I have built a reputation for producing high quality handcrafted pieces that seamlessly blend functionally with me. So I'm not gonna read everything. Ulindiwe is based ePaarl. So this product is from ePaarl. Then, before I open this, whoever who want this or whatever, please contact Ulindiwe ku 081 745 6404. Instagram, NYNDIEY. Facebook, Lindiwe Mtshali. Makwande, Chef Pasarani. So let's open the gift from uLindiwe. Yeah. Let's see what is in here. Let's see. And then it's got a message to handsome love, Lindiwe. Thank you, Lindiwe. I love you so much. Let's see what is in here. Ooh, I love. Oh, guys, this is so nice. Lindiwe, thank you so much. I love you so. You know what, Nick? Put your glass. Ah. And the other side. Then I put my glass here. Oh, like I put this. my glass here. Oh, yes. And then, guys, thank you so much, Lindiwe. As we close the show, guys, please do contact to Lindiwe. Do, oh my gosh, my table is dirty now, but it's fine. Do support uLindiwe. Here is it. Shabel to Lindiwe and good nice. Thank you. Thank you, Lindiwe. This is so beautiful, darlings. My team, thank you. I love you guys. Good night. Yeah, Marcus. Yeah.